Izinto zokufanele inhlale nizona amakhanda. Kunjalo nje. Ukhombise na ukuthi waqhathwa welusi. Bakuzwa amandla nje shake kancane. Yebo kunjalo mfowethu. Yo, yane. So manje siye sakubona futhi uba nobudlelwane obuhle noKing nalo mntana ekuthiwa uKing Zoso. Sorry ukumbiza ngomntana kodwa umntwana kusisiwelile. Obizwa ngoKing Zoso. Kwabuye kwahamba ngazi ukuthi angazi noma nanitalabhana noma khona nanikubanga vele ngeke ngakubuza earlier ukuthi uma ngabe ngikhuluma ngoKing Zoso kukhamba yilo efika kuwena emqondweni wakho kuqala wathi kufika nje idemoni nibangani noKing Zoso ngoba lithi nanizwana kahle nje kuqaleni nabalandeli nonke kaKhuzani nonke nikhuluma ngoKhuzani kodwa ngiyakwazi konke lokho akalandeli ngimthethisi wengathi uyendela uKhuzani akamlandeli angisilandeli uba cha kwaba ingane nje yakho umsuphuma esandleni kodwa ke ugcina sesikulungiselele lokho sesiright manje ngoba phela mina ngumzali noma ke ungayizali lengane namabala ekhanda indala futhi uthi ngayizali mina nayo ingane engangoZoso kodwa kuyingane ngoba uze emva kwami ayincane kodwa uthi ngazalo mawelele cha amabanda ngwasala. Hello, sanibonani Dumelang igama uZandi isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezibhekane zona isihambela le kude phezulu. Do join. Attention business people, you now have an opportunity to partner with the Meaningful Conversations with Uzandi Mfeka podcast. You can do this either by sponsoring an episode where you can invite us to come and shoot in your business, or you can just send us your products and advertise it for you on the podcast. For more information on these available options to advertise, please contact the numbers below, which are 071 941 9417. Thank you. Sanibonani Dumelang, hello bonjo igama uZandi isibongo umfeka umalwandle lo lwandle kalwela lwezinkotshane zona ezihambela le kude phezulu. Another day, another episode. Welcome and welcome once again. If you are a new subscriber, please uvele show awusahambi, turn on the notification bell. If you are an old person that has been with us for the longest of time, we thank you, we appreciate you. And please remember, I have got these t-shirts that I have asked you, I'm still asking you, if unokuthenga lama t-shirts ungayithenga ngamalini. Remember uma uyithenga awuyithengeli ukuthi ucebisa uZandile, but uyithengela ukuthi because uyazi ukuthi ngibuye ngenze umsebenzi emphakathini, ngibuye ngisupport ingane, ngisupport abantu abanye niyababona bayafika ku-podcast engibasizayo. So sizama fundraiser ke ukuthi sikwazi ukuthi iphakethe lithi ukululeka kancane mangabe sibasiza abantu. Njengenjwayelo-ke olunye usuku olukhulu angihambi ngedwa, ngihamba nendlovukazi. Angazi noma abanye bathi indlovukazi esemdletsheni, abanye bathi iqueen yama-voice note, kodwa kusalayo she is here. Namhlanje sizohlala naye sikhulume naye uzokwazi yonke into ofisa ukuyazi ngamohle ezumangala ukuthi ubani lo sisi ula kanye nathi today. Sawubona. Yebo kunjani? Siyaphila sisi. Siyaphila nathi. Mawara yebo akadingi introduction. Mawara siyabonga ukuthi ufike uzosivakashela namhlanje. Liyanetha izulu. Yabo kuyakuthanda imvula. Ngangenwa inzulu yamanzi. Hayi ihamba nawe. Yonke indawo la uhamba khona nje vele ukuthi nje imvula. Kusho ukuthi imbusiso zodwa. Imbusiso zodwa mfowethu. Kusho ukuthi nale podcast nje izoshaya 1 million views. Hayi 2 million. 2 million. Nazo-ke uvele ubukisise ngoba sihlenge Mawara today. Mawara ngicela nje ukungena ngibuze nje just something inyana encane before siqale sixoxe kahle. Sasiqalile nje sekuqala vele. Before siqale kahle i-episode. Mawara ngicela ukukhethisa ngamagama labantu engizobabiza. Ngitshele into efika ekhanda lakho mangabe kukhulunywa ngalabantu. uKing Zoso. uKing Zoso unjani? Ngicela ukuthi yini efika ekhanda lakho makhulunywa ngoKing Zoso? Ayifika idemoni nje lo. Idemoni lengane. Umambomvu. Akufika umngani wami weqiniso. Umngani weqiniso. uManqele. Umkhaya uManqele. Okay. uKhuzani.
Umngani. Umngani. Okay. Umjaheli. Inkabi yami. Umuntu encane. Inkabi yami. Oh, ziningi inkabi zakho. Inkabi zami phela mina. Hey, futhi akekho umuntu oneyinkabi njengoba wena lo safe njengomphora wena. Mawena ukhulele kuphi? Oh. Mawere ukhulele eMzuba. Edumile inkunzi. Ekhaya mawakhe ebukhosini lapha kwaNomathiya kaMkhwanasi. Lapho ukhulele khona. Ngizole emkhuba khosini phela mina ungangitapi kancane. Princess. Ngizole emakhosini. Ngesingisi bakubiza ngeprincess. Hayi, masifake isingisi lapho mfowethu asikhuluma isingisi lapho mina ngizomela uZulu. Mina nje ngizale ebukhosini kaMkhwanasi kaNomathiya lapho engikhulele khona ekhaya wami. Ngesikhathi ubaba edabuka esuke enkandla emabhuqweni ezokwakhe eMtuba. Wasefika esethola intombi yasebukhosini ke waseza kuMawerewere. Abantu ake beqondeke lokho. Angene wasenkandla mina. Baba wasoke enkandla ungijulile eMtuba. Mina waseMtuba. Oh, ngoba isikhathi esiningi abantu bayahlanganisa nenkandla kube ngazi ukuthi owakhona. Wakhona phela vele ngoba ubaba udabe khona. Kodwa mina imvelaphi kababa inkandla. Inkandla emabhuqweni. Kodwa wena la ukhulele khona Umtuba. Oh, edubele inkunzi kwesolapha idubi. Yebo. Mawere awuxoxele thina esingazi ukukhula bekunjani? Ha. Hayi. Bathi ngiphuthi ikhophi mfowethu ngike kanzima. Ayakhulekanga kahle empilweni yami. Yini kwenzakala? Akekho ethanda ufana nami kule minyaka. Ilokho nje ngikuthela khona ngane yakwethu. Khuliso gogo mina. Ngikhule ngobisi lweinkomo. Mhlawumbe ngoba ngibhonga kangaka nje kuyazi ukuthi inkomo phakathi. Gogo nje wayeseka ubisi lweinkomo afaka encenceni enqondisa uMawerewere. Ngoba nje ngingangamtshela uKhuzani endithi isitori sakho sokhuliso gogo wakhe. Ngathi siyafana wekhubu. Nami ngakhuliswa isalukazi sakwaMfeka. Kanti umzala wami awusihlobo sami. Isihlobo sakho hayi sengisafe social media ngeba saphinde bantu. Ngeke kwenze lutho. Hayi ngeba la ngemishini yakho le. Yeah. So wakhula wafunda wafika emabangeni imapha amazinga okufunda uhambe wafika kuona empilweni. Aya ngase nginje kwaSongoye. Seliqedile ke lapha. Ngishiye phansi. Ngaxosheza uthisha kakhulu angimfundi uthisha. Wadidwa ngoba washiya phansi ngoba phela hey undibaleka uthisha. Thisha ngaqaphaza mina uthisha angimfundi uthisha. Wenzele uthisha. Ayangifunda uthisha lo ngaze ngaya esikole ngenxa lwathisha. How? Njani? Thisha wayengihlukumeza. Bayengangidluwanga nje. Ngiyabazi ukuthi thisha banengane abayigetayo. Iklasini kule nje ayithanda nje. Ayishilo umbhako. Wavele washiya phansi kusukela khona lapha. Vele ngaphuma ngahlalela phansi ufethu. Ngigelela komaskandi. Ngaphathisa ngoba ngiphethe nje. Hayi futhi uliphethe sheme sentende nesandla sakho. Lizwa ngawe. Lizwe mina. Hayi lizwa ngawe sheme. Manje Mawerewere emhlabeni masiphila ziningi izinto esiye sizibone ezinye singaziqondi ukuthi zizini njengoba kuthiwa siphila kwi-Rainbow Nation nje. I-Rainbow Nation yilokho. Ilento phela yasho uMandela ngithi. Kodwa ke manje kule Rainbow Nation ekhamba vele ezinye izinto abanye abantu abangazi-understand. Ngifuna ukuya la kule nto yokuthi kukhona amaZulu. Kodwa engazi ukuthi amaZulu ahlukaniseke kaningi ngendlela enikubeke ngayo nina abantu abalandela umculo wesintu nabantu abazibiza ngohlobo oluthile nizibiza ukuthi namabhinqa. Uma ungachazela umuntu ongenako ukuqonda ukuthi ibhinqa yini futhi nokuthi ibhinqa lihluke ngani nomZulu. Ibhinqa lihlukile nomZulu. Ukhona umehluko phakathi kwebhinqa nomphasikade. Ngiyaze ubone nje umehluko ibhinqa nje ibhinqa. Umbuzo wakho nje ngathi uyankanta ibhinqa nomZulu kuhluke ngani? Yini ibhinqa angithi uyibhinqa. Yimi ibhinqa. Uzibiza ngebhinqa. Uma ungachazela umuntu ongazi yini ibhinqa. Ibhinqa nje. So ibhinqa nomZulu kuyafana. Umuntu uthanda isintu phela ibhinqa. Ngoba ngithanda isintu nje nami ngiyibhinqa. Umuntu olandela amasiko kahle kahle. Oh, okay. Ngoba siyababona labo umqinisemo ukuthi kuhlukene ibhinqa nomZulu. Bakhona beZulu abangasilandeli isintu. Bakhona beZulu abasilandela manje ke
qinisile impela kunomehluko phakathi kwebhinqa nomZulu. Ibhinqa abantu abathanda isintu. Okay. And then umZulu nje abantu nje abaphila. UmZulu nje umuntu nje oyisilungu. Abanye phela bahlukene, khona baphula isilungu, khona baphula umZulu. Sebashintsha kakhulu abezulu. Lapha enkundleni zokuxhumana waziwa kakhulu njengendlovukazi kaMaskandi. Uyaqalaba. Indlovukazi ngendlunkulu uMaskandi. UNdlunkulu. Into engasabi ukutshela umuntu iqiniso isikhathi esithandayo. Uyasupporta. Kakhulu. Umsupport nje umkhulu. Ufika kanjani? Kodwa ngabe sengiyaholela nje ukusupport. Hawu kanti akukholele. Ngiholi. Kanjani? Ngingaholi angiholi. Hawu kanjani phela? Ngiyasupport nje. Ngimlandeli nje futhi angisingimlandeli ngindlovukazi yakho. Hawu indlovukazi awuyena umlandeli. Baphethwe yimi. Nabaxolisa bephethwe yimi. Wayile ufika kanjani ukuthi uzufike kule position yokuba indlovukazi ngoba phela futhi uhamba wedwa kule position akekho nje nozemva kwakho ufike kanjani? Futhi ngihamba ngedwa. Ayikho nje nomlandelayo. Mawere udlela amahlandla nje 2025 owami. Ufika kanjani la kuqale kanjani? Ukuthi ngilandele uMaskandi noma ugcine sewuyindlovukazi yoMaskandi. Ngaqala nje ngilandele umtshekiseni. Indidana. Lo ngasekho uGcwensi. Wase sedlula uGcwensi emhlabeni. Ngase ngigeda kule nsizwa seMandaba. Alandela uKhuzana. Ngoba usayanda umtshekiseni cha ngakagxili la enkundleni. La kwami kulandela uKhuzana. Ngase ngiyagxila ke enkundleni ke ngase ngiyaziwa ngoma werewere. Wonke ngine ngoKhuzana la endimini kaMaskandi. uKhuzani akusibalisele nje kancane ngobudlelwane bakho noKhuzani because sike sanibona nobudlelwane obuhle kakhulu and umsophatha kuyena yonke into ayenzayo. Lo budlelwane lobu bunemali phakathi noma uthando. Uzongisheshe lapho kanti wena. Uyakhokhela kanti umuntu manje momkhonzile umsaphatha sekuthiwa akakhokhela asezokondlana nami noma inkinga zakhe. Ungani nje uKhuzani weqiniso ongisizakho nami nginenkinga ngikusizi lwami akashone eceleni uyangisupporta nje entweni engisifuna ngisupport ngazo. Wow. Umfowethu nje kahle kahle ngoba uhlezi ungibona nje ngimeseka kukuhle kukubi ngithe njengomfowethu uKhuzani. Ngizwa kahle ukuthi ayikho imali phakathi ngiyasupportana nje phela. Akangigwazela akangikhokheli kodwa ngiyazi ukuthi ngeke ngilambe khona. Yabo yebo. Uhleze khona sonke isikhathi uma ngidinga usizo uyangisiza. Ilaphi la. Attention business people, you now have an opportunity to partner with the Meaningful Conversations with Uzanda Mfeka podcast. You can do this either by sponsoring an episode where you can invite us to come and shoot in your business, or you can just send us your products and advertise it for you on your podcast. For more information on these available options to advertise, please contact the numbers below, which are 071 941 9417. Thank you. Ngiyayithanda ke le. Mawareza kunento la eyavela enkundleni zokuxhumana mayelana nohambo lakho lokungoma. Uyisangoma uthwasile? Hayi ke ngahluleka ukuthwasela. Ngabuya ngo 2021 phela engaphosi 2021 ngingathwasa ngapha kamhlabi yalingana. Ayikwangahamba kahle. Kwangahamba kahle ngagcina bese ngivumile ngashiya kwaGobe la ngashiya kwaMofu ngayibuyela ngazohlala ekhaya ngoba hayi angikhathazeke kakhulu ngangengilungu kunemithetho eminingi kade mina hayi yathi umntwana wena ingane encane ngomeni ngashiya phansi. Ngase ngiyabuya ngazohlala ekhaya ngazophathiswa. Kodwa wena uzobantu uyahlola indaba cha unkulu nginedlozi nje ngiphila nayo elingivikela naseyithini nje.
Ngiyeke ngizwe la ngomeni kuthiwa ziningi izinto njengoba ukhala ngokuthi kunemithetho eminingi ongahambisananga nayo. Abanye baze babike nokuhlukumezeka okwenzakalayo lapha kogobela. Ingabe mhlambe cha mina ugobela akazange angihlukumeza ngabe ngiyamqambela angihlukumeza angangiphatha kahle kabi uthi nje imithetho yakhona ngangimele ukuthola la muntu uthi ekhanda mina bathola basiwaphi hayi ukuthi ngahlukumezwa ugobela bathola basiwaphi khona ngangi-right ne-support futhi cha ngangithola kakhulu iy'nkabi zami zangisapotha kakhulu lapha ekuthwaseni mangaphusisi nje ukuthi ngizwe naye waba nesandla esikhulu sokuthi agcine angisaphothile ube ude umfo kaNgcobo kube umjaheli hayi zinsizwa impela zangimela lezo bathi ngithwasa impela cha angaze ngixabele ngaluthushi ngathi lokuthola mthuthu hey sengifisa ukwazi lola mthuthu kade uthwala kanjani hamba uyothwala uyobona nawe ukuthi uthwala kanjani ne ngomeni nje ayi angiboni ukuthi usawuphindela mntankulunkulu sure hayi kunzima makunjalo makuhlala manje uma ngabe ushiye phakathi akunabungozi wena ungibona nginabo phuje umngozi ngimngaka ngifresh ngokuyisifuza umuhlu nje Kase siyabuza phela sithanda indaba sifuna ukwazi abantu bayakhuluma la ngaphandle bathi hayi mawushiye phakathi funa ukuyogadela kwathi shuthi kuya ngokuthi ungubani nakho mina nakho right yeah noma ke shuthi mhlambe ke wakungakabi sona isikhathi sami angazi ngoba nakho right abukho ubungozi asike futhi inkinga engithema ngibona ngadibana nazo cha ngabe ngaba mawolo nje ngaba thina siqhubeka nempilo nje siqhubeka nempilo mfowethu yo hayi ngizwa kahle manje la kumaskandi tshela mina leli gama lomntalapho iqala kanjani lento yokutalabhana iqaliswa yini ngoba siyesibona abanye abatalabhana kuze ubone ngathi kuyabuhlungwana kuyazwela abanye kodwa futhi ayiyekwa kuyaqhutshekwa into ekufanele ngabe imnandi yona why kutalapha kutalabhelwane monga bebuza mina ukuthi ngibatalabhelani noma ubuza abantu makusuke kutalabhana sokutalabhelelana osuke betshela amaqiniso phela hayi ukuthi kusuke kuliwa yini so ngitshela amaqiniso shuthi indlela yokungcweka nje kodwa ngomngamazo yebo ziyancithela nje insizwa ngamaso yebo kodwa khona ke phela lapho usukubona khona nje hayibo lapha kusancithela seyikhala impela lakhe angalento engisho khona la ukubona khona ukuthi hey hayi yabona ke manje ya kuna khona ungcweka khona futhi lapha ikhala khona yebo ubala manje izinto phela fanele inhlale nizwana amakanda kunjalo nje ukhombise na ukuthi waqhathwa welusi bakuzwa amandla nje shake kancane yebo kunjalo mfowethu yo yale so manje siyasakubona futhi uba nobudlelwane obuhle noKing nalomntana ekuthiwa uKing Zoso sorry ukumbiza ngomntana kodwa umntwana kusisiwelile obizwa ngoKing Zoso kwabuye kwahamba ngazi ukuthi angazi noma nantalabhana noma khona nanikubanga vele andike ngakubuza earlier ukuthi uma ngabe ngikhuluma ngoKing Zoso kukhamba yilo efika kuwena emqondweni wakho oqala wathi kufika nje idemoni nibangani noKing Zoso ngoba lithi nanizwana kahle nje kuqaleni nabalandeli nonke kakhuzani nonke nikhuluma ngoKuzani kodwa ngiyakwazi konke lokho akazilangenze ngimthethisi wengathi uyandela uKuzani akamlandeli angisilandela uba cha kwaba ingane nje yakho umsukuphuma esandleni kodwa ke ugcina sesikulungiselele lokho sesiright manje ngoba phela mina ngumzali noma ke ungayizali lengane namabala ekhanda indala futhi uthi ngayizali mina nginayo ingane engangoZoso kodwa kuyingane ngoba uze emva kwami hayi ncane kodwa awuthi angazalo mawelele cha amabanda ngiwasala mngakanani kanti mawelele hayi shuthi phela kube ngibekade ngize komafeke fanele ngiphathe ipasi asengizobuza umnyaka ukuthi yani ngizaphela usumncane usukazana ngizobuza uKuzani i-ID yami uyayazi uyithathile kulezi nsuku angazi noma umfaka emshwalensini usungambuthi uneminyaka emingaki kodwa khona ngimdala umdala nje ngiyazwa futhi babekucasula ngaba abantu mangabe bethi mangabe ngiyabona nje umahulo lo ethiwa ngiyabona lo dimo lentombazane ngicela kodwa uNkulunkulu sesheshe wangiphendulele nangu nalethi kwekwakhe hey hayi ziyabuya lapho zikhala one way alimpela nje uzongishaya unalethi ashaya unalethi futhi
Uyangiphendukela uNkulunkulu ungahola. So vele wamyeka manje wamshiyela Asengimshiyela abazazi zonke zakhe. Babazazi zonke ngizomtshela zakhe. Mawele uma ngingathiwa unikezwa ithuba sike sakubona wangena lapho ukhosini waqhudelana noMambo. Hayi wamshaya. Hayi Mambo. Uyamthanda uMambo. Mabiyela. Sorry uMabiyela. Wamshaya wambhekisa le uMabiyela. Uma ngingathiwa uyangena lapha ngezayitshelo zasokhosini kulezi zemculo wesintu yini eyodwa ongayishintsha? Mina ngingene ngebe umsakazi. Bangathiwa olinda bangene baphuma benjani umsakazi. Kodwa naku ngenile nje waqhubeka ukuqhudelana noMabiyela wamhlula kwasho ukuthi likhona. Likhona ikhulu lasemaqhulwini. Yebo. Anokuthi-ke Mawele bamthanda abantu. Bangithandela nje iqiniso nginalo. Phela umuntu njengoba wherever mina ngineqiniso. Phela nje iqiniso. Bangithanda abantu. Ikhona ukuthi ukuthandwa ukubona abantu abamfuna umuntu ngeqiniso. Kodwa lento iyadideka manje bangithanda kangaka abantu kumele mina ngumuntu amaqiniso. Cha ngenhlanhla kodwa emhlabeni. Bakuthanda ngempela futhi. Abazenzisi. Uthando labo walibona ngalela langa uqhudelana lapho ekhosini wabona ukuthi bakuthanda ngempela. Uthando lwabo ngalibona last year mhla ingane yami iya ku-magic dance. Lapho engabona khona-ke mhla kushaya indisho ukuthi yabona amabhinqa angithanda. Hayi angenzela iy'manga namanje angazi nje akunawo ungabonga emhlabeni. Wahamba ecwebezela umntwana. Hayi kuyavula indisho lapha ivula uyenziwa wakandimande ehlangane noGay uMapholoba. Hayi Okay, inkabi yakho ngempela. Kade nibambele. Hayi kade ngithwala. Phela amandla omuntu awadliwe saphila. Umuntu ungakhuluma ukubi kodwa ngayo. Kufanele ukhulume iqiniso. Cha ungithwale kakhulu uMapholoba. Ngoba ke ngichaza nasebuthwaseni kwakuyena impela nje. Waba nesandla yebo. Yo, hayi kuhle kakhulu. Asike siyajabulisa yazi ukuzwa abantu abanobungane beqiniso nabakwazi ukuthwala ezimene ezinzima. Mfowethu akwandele bani Mawele kuphela. Kodwa ke nawe Mawele uyabathwala abantu mabekudinga ngibona indlela ngiyabasupport. Bengisafuna ukuya. Akekho umuntu engamsupport mina ngiyasupporta. Ngiyaphuma impela nje ngiyidele. Njengoba ngiyidela nje ngolesibili ngiphikelelele. Uyaphuma ngolesibili sanazo bo? Ngibhekelele. Ngobe ngibhabhasa ngibele indisi. Ngibhekelele eCalvary City. 21 March. Yebo. No support. Hayi ke zwakala kahle. Manje bengisafuna ukuya kule ake siqale la isithandwa sami ubhuti wakho. Awuphindele. Isithandwa sami ubhuti wakho. Isithandwa sakho umsamo ubhuti wakho. Isithandwa sami. Asike sithathe emaqonweni. Ungizwe. Ungizwe phela isithandwa sami ungathanda ngosisuza wakho. Ukugila abafuna abantu ama-ongula kawashaya. Ukudela kumdala kunaye. Mina ngimdala kunaye. Buke kumdala impela sisikhona. Mdala naye kimi kodwa ngiyayikhohlwa yakhe iminyaka kodwa yena mdala kimi. Wena ubonga ngathi umjombili ongoli. Hayi Mawele ngiyangiphoqa phela ngithathe ngidlisa setshelana la bathi ngitshela iqiniso ukuthi ngangifuna ukudlala ngawo mfowethu. Uthande incane. Thande incane. Yabona unkosikazi wakho ogcina lona bena ngakubona 22. Ipunzululu lelihle. Hayi bahle bonke. Kodwa ngithanda kakhulu lo mncane phela ngoba ngifike ngilamele sizizwane njengokufika kwethu kakhulu. Manje uJumbo ubudlelwane bakho noJumbo sithini istory lapha? Naku beniposta bethi ujubule kamnandi. Kwakwenzakalani vele? Hey, uyabona nje leyo ndaba yazonywe lokho kungageza ukuthubani, kungalenje. Kwangapha eyothiwa kophondile eMtuli khona nje kwafika kwaNyomfiki. Ehlangene naye kuloko kwamabolo kuthiwa uKing Zoso. Ngoba uKing Zoso kade waqala njalo. King Zoso wonke lo yana wenza leyanto. UJumbo mina ngakade ngilive. Nginoyenzi wakandimandi sivula live. Bese ke ngicabanga ukuthi babeyibone nje bebaningi iPirate live kukhulunywa kukhona nomavava wakwaSikhakhana. Sebeyalokhuza ke sebengithengele iyenisi.
sebethuma upapa ejiwe sebethi akangilethele lapho ngangikhona uJumbo waseletha ukudla awuthi wangamakhojuisi wena kumbuli uma ifika uJumbo ngikucacisa nje lokho uJumbo mina nje ngimthatha njengomfowethu naye ngoba nje uJumbo ungumuntu nje osamoyikhulelwayo oyithandazelayo nje wafika uJumbo angithi mina ngilavi vele ngijulukile vela ngithi kuyashisa endlini sibathathu kwakuyenziwa kuyimina umngane la yenziwa wangena uJumbo ke sahagana ke sase sishutha isithombo ngoba waye umuntu ophuthumakho wayengahlisi sashaya isithombe ke wase yahamba ke lokho kwasekushiwo nje ayinto engekho futhi engasoze yaziyenzeka yabona nje isithunzi sami sehla kakhulu lapha ngesikade uJumbo ukuthi ngiyacabanga ukuthi sehla kodwa sengithatha ngicacise ukuthi cha uJumbo noma wele uJumbo ufana nomfundi gase nje bayishintsha nje indaba bayenza enye King Zoso phela uKing Zoso phela uhlalele lokho kulomhlaba ukambe qamba nami hayi bona langa nespace ngale space manje lengane space ngale andisengivele nje kwayisho bezadukelene vele nobabili nayo ngoba umuntu oxolayo umuntu odlulisana nali igqomo kade ngichaza ukuthi sengadlulisa mfowethu sengangisambambele igqomo umuntu wanomncane nawe wayesadukile wabe sexolisana ngabe sengimxolile ngoba anisimuntu amagqomo manje indumezulu okwathi uzokwamukelwa ngayo emdletsheni uManqele yagcina yenzekile asiyibonanga wagcina phela ethe uMasondo lanje isicholo nesidwabe emsini namanje sisantante emanzini esicholo wakhe sifike kini sasihamba manje Manqele phela namange wadala sisahamba nomoya isidwabe sisantante emanzini namanje kule event yakhe iyodumo wayekumemile la ikhona le mdletsheni awengayimema umsapotha kangaka ngiyamsupporta awusamsupport hayi angisupporti Manqele uzomphakamisa kanjani lengoma yakhe yalanga lapho khosini phela uma usebenza umsakazi akumele uchema fanele ukusho ya ume ndawonye wakumsebenzi wami la kahlahlwa ku event yami ngiqasha wonke umuntu engifuna ukumqasha wangameli bese mina ngithi ngenze umdlali Manqele ngoba lakhe sizoyine cha emsebenzini uma usakaza kwenziwa lokho libangani noManqele asixabana mina noManqele ngixabana noManqele ayikho into esasixabana ngayo mina nje okwami ukuthi ngabuyele ekhaya ngoba ngakade vele ngade ngisemandla ngase ngiyaphuma ke nami ke ngithatheka ke ngaba yiyabatheka ngakwaManqele ngase ngibona ukuthi kuphilwa amanga lapha isidaba sikho ngabuyele ekhaya kodwa ukuthi sake saxabana sikaze sixabane noManqele ngizwa kahle ama event wakhe manje akasakumemi naye nawe usawahamba cha phela ngeke uhambe indawo ungamini noma ufike lapha usolimala uthoba izoba afana nami nami ngiyokhandla ngifuna dekhali ibhonga lapha na egibini bengayifaka angengikwenze lokho Sawule kuhleke lokumeka endaweni ungazange unokuya endaweni ongamenyiwe lokunsila yakulungile manje kahle ku social media abantu bakwazi njengomawelewele wama voice note yebo yini kahle omunye umuntu ongathi mangabe ungichazela umuntu ongazi cha mawelewele lo siso kanje wena mozichaza usudume ngani usho ukuduma noma usho ubumina cha ukuduma nje manje njengoba udumela nganje ku social media abantu abanga understand ukuthi hayibo mawelewele udume ngani wena mozichaza ukuthi mawelewele udume ngani ngoba awuculi mawelewele udume ngokuthandwa abantu mawelewele namaqiniso mawelewele utalabhanayo mawelewele umntala ukuzibona ucula ngelinye ilanga ngoba umaskandi uyawuthanda futhi uyawazi abaculi bawo nje uyabasupport ukuzibona ucula ngeke ngikwazi ukucula ngoba ngibhimbi kodwa kuyakhulunywa nje kaMaskandi ingoma yami ngaba yimiliyoni ngevini ngosuku engane lento engiyibonayo nami mathiwa ngiphisa idima nje ngakhala ngaphuphisa onke nje ngicula ngahlala phansi bancele ithuba ube mawelewele inkosi uMaskandi yo manje kangiphiwanga
ngeke phela uma umuntu uphiwe konke ngoba kunanhlanhlani mina Kodwa kumaskandal alidingeki ivoice elimnandi mos. hayi ngifuna ngiphinde kodwa sengunjoke Ungacula njengoma yogurt mos. hayi kanti nkosanifela sankulu Ungayibamba kulo washuni nje Vela wakhe. ikhona into eyiculayo seyadatshukela nje. Angifuni ukudatshukelwa ke nami. Hayi kodwa ungalishaya imiliyoni nje ngosuku oluyi-1 nje hawo. Hayi awa nge-minute. I'm telling you. Ubheke kunjani. Mawerez sinalama t-shirt la ekhaya. Ngicela ukubuza ukuthi uma kungathiwa siyawadayisa singadayisa ngamalini. Siwadayisela ukwenza imali. Ngiye ngisapothe abantwana. Nginecembu lebhola amantombazane adlala ibhola siye siwasapothe ngey'mali badlale bagibele. Bakhona nabanye ngeke ngibasize abafika la kwi-podcast. Uma kungathiwa siyawadayisa ngokwakhona ungathi i-price right yiphi? Isiskipho. Siyigama yini? Zibrand you with the podcast. Asiloni business manje. Akulona ibhizinisi phela ngicela usupport iy'ngane ngithi ngenza umsebenzi womphakathi. Uma uyidayisa leyo mali uyonikela iy'ntandaneni. Ngiyanikela ey'nganeni. Nginey'ngane ey'dlala ibhola. Amantombazane siyawaqoqa ukuthi aqoqeke ukuze angazingadli iy'dakamizwa bangatholi sebengene ey'ntweni ezirongi. Abanye bakhona nje la ku-podcast ungabe unga-check-a nje amanye ama-episode abanye ngeke ngibasize umsebenzi orayithi kangaka wenza kahle uqoqile. Intsha seyaba luvanzi manje. Kakhulu. Wenza kahle. Bayasina-ke abanye. Singagcine nje ihambe ichwazi ibe okay ngizosidela abantu abadala. Wenza kahle uqoqo. So awusiphi i-prize yaleskip? Sidayisa kuphi emgwaqeni? So sidayisa phela khona la kwi-podcast. So sidayisa online. Ngathi sibize imali nje mfowethu. Mina ngathi ukuthi ngathi imali nangabe ngiyahluleka kulo mbuzo wakho. Wena ngicabanga ukuthi imali. Angazi ngiyababuza nababukeli nje ekhaya ukuthi singazidayisa ngamalini phela sifuna ukusho i-prize abazothi hawu sasesibiza kangaka yabo. Ekugcineni kosuku asenzele ukuceba asenzele ukuthi iy'ngane zikwazi ukuthola imali yokugibela. 20 rand. Angeke kube 20 rand phela isikipha asikho sika-20 rand. Angithi uthi bathi siyadula mase sesishiva futhi asiseke sishibhile. Ikona kupho singakwenza sidlule ngayidayisile. Ngoba phela ekugcineni kosuku noma 150. 150. Okay, babukele emakhaya mawere ukuthi asidayise 150 lesi skipper. Futhi ifathekile asiphuma sanje manje lesi skipper sicocela. Asihambe namanzi. Siyabona kaqinile. Asihambe namanzi. So mbukele ekhaya mawere ukuthi asidayise ngo-150 skipper. Sicela ucomment down below on the comment section ukuthi wena ufuna ukuthi sidayise ngamalini. Mawere ngicela u-advise umuntu ululeke nje umuntu ofuna ukungena endimeni yomculo ngoba sikwazi kakhulu njengendlovukazi yomculo wesintu olandela abaculi abaningi abaphezulu abadumile kepha baningi abanye abasafisa ukungena kungeneki ungamluleka uthini ukuthi njengomuntu oseyazi kangcono indima ungamluleka lo muntu uthini ngokuzobhapha angangeni ngokuzophapha nokuzosidwibhela lapha sidatshuko lwami umuntu lapha kuyasetshenzwa umntakangene kuzathi uzokwenzani asazi isitori sakhe hayi ngeke yane siyabonga ukuthi usivakashele akubonga mina ngani yakwethu sibonga kakhulu ukuthi usivakashele bekumnandi ukuxoxa nawe manje nami uzohamba nami ukuya le ecarnival hayi ibhanowa nimfuno mina ngibizwe mina ibhanowa uzohlala khona ngisho umntobisi naye befisa ukuhamba wona emoto namkela ngizongena kwi-class break yakho ayikho indawo ngabe ngiyamncelisa ebhanoweni mase kubhala igama lomuntu ubhalile ngibona amatekisi ngale ukuthi wena umntobisi hayi mthobisa wasondele ngalento sincenge ngabatekisi kushiwo njalo ngibona amatekisini hayi kulungile babalele siyabonga ngicela uvalise kubabukeli bakhaya bashiye nje nezwi lokugcina ongalisho kubona papa yini bafowethu ngikhathele sengihamba manje sawuphumula siyobona neCalvary City kodwa bathenga amathikithi Calvary City 21 March 22 hayi 21 nokudideka nawo 22 March ngifisa wena nje ongithisayo siyabonga kakhulu uthenge ungifake ebhanweni ngoba indawo yami ngiyamthanda kakhulu mqhubekele ngimthanda mawore wini ngiyabonga aqhubeke nobata lapha angibata kubetela amaqiniso
ending out on this episode. Thank you so much for watching. We will see you on the next episode. Love and peace. Thank you. Attention business people, you now have an opportunity to partner with the Meaningful Conversations with Uzanda Mfeka podcast. You can do this either by sponsoring an episode where you can invite us to come and shoot in your business, or you can just send us your product and advertise it for you on your podcast. For more information on these available options to advertise, please contact the numbers below, which are 071 941 941 7. Thank you.